sithi Hawu. Nangibamba. Cha, ilento benginitshela yona ukuthi phela ngeke uze epaki ukuthi mhlawumbe kube khona ukuthi kuzoshiya udaka endaweni yakhe. Hey. Mr. Yey lalela lento ayibona nayo yona leyicabangayo. Umngane momta lo mjida sashizile naye kakhulu. Uyazi naye. Siyabhala kanje ema-toilet. Hey uluwa engenalutho sihlala naye ekasi. Eyishandele. Hey eyishandele super clulo. Hey uyabona ngiyakutshela mfethu epaki. Ungaqothi uzozepaka ngoba uyitshe mhlambe uzoza futhi uyayizela nje epaka uqashukelwe. Uyizela epaka uyiwokhela uyibona lama-toilet mahala ungene phakathi ushaya into yakho mahala. Yeah. Not interested on you. Why are you wearing like Shaka Zulu now? Well, Why? I'm hoping that there's another Zulu who will come and take me to his beautiful house. Ha! Yes. I mean, You crazy now? how long can I